Sikubingelele mlaleli, sikwamukele kwi-channel yethu. Uma uqala ukuhlangana nale channel noma kuwusuku lakho lokuqala uhlangana nale channel, besicela nje mlaleli ukuthi usipressele usubscribe. Asiceli okuningi, sicela nje usubscribe wakho ave kulula futhi ave kushesha, akuthathi ngisho isikhathi mukhulu kabi 5 minutes. Besicela ke mlaleli ekhaya ukuthi uma uhlangana nale channel besicela upresse usubscribe ukuze uzokhona ukuthola zonke indaba esiza nazo kule channel yethu. Ezizayo ke manje zithi uMalema kanye ne-EFF baphikisana ngokuqinile nokuba khona kwabantu abangenazo izincwadi eNingizimu Afrika. Engxoxweni yakamuva ne-SABC News, umethuli we-First Nation uClement Manyathela, umholi we-Economic Freedom Fighter uJulius Malema, ukubeke kwacaca ukuma kweqembu ngabantu abangenazo izincwadi eNingizimu Afrika. Esho ngokungananazi ukuthi asibafuni abantu abangenazo izincwadi e-Afrika. Ukuphawula kukaMalema kuza ngesikhathi kubhekisiswa i-EFF mayelana nokuma kwayo phambilini ngabantu bangaphandle kanye nokwesekwa kwakamuva kwalowo owaphumelela uMiss South Africa uChidimma Adetshina. Engxoxweni uMalema wasusa umsindo ethi wonke umuntu waseNingizimu Afrika kumele abhaliswe, egcizelela ukuthi wonke umuntu kumele abhaliswe phansi ukuze uma kukhona okubi okwenzekile sikuthole. Yilezo ke besiyiphethe namhlanje mlaleli ekhaya. Besicela nje ukuthi usenzele njalo ukuthi upress nje lela button usubscribe. Akubizi Nkosi yami, ave kulula. Usuyosala kahle ke mlaleli ekhaya, ube nemini enhle.